Enye into esibulalayo ilokho kwazi ukuthi ngesikhathi sesukuthi mase ngineminyaka emingaka ngiyobe ngiqeda u10, mase ngineminyaka emingaka ngiyobe sengikuphi kuphi, mase ngineminyaka emingaka ngiyobe ngikuphi kuphi. Impilo akusiyona yethu, konke esinakho sikwamukela ngomusa. And wonke umuntu ugijima wakhe umjaho la empilweni. Ukuthi ontanga yakho bakuphi ngempilo, abekho kuphi, wena ukuphi, nawe uhambo lwakho uhambo emhlabeni. Ngakho masiyekeni ukuyiqhathanisa nabanye abantu, sazi futhi sethemba ukuthi lokhu uJehova akuthembisile empilweni zethu kuzokwenzeka. Ukuthi akwenzekanga namhlanje, akwenzekanga kusasa, okusalayo lo Jehova esimkhonzayo akaguquki. Umuntu umethe into izokwenzeka, izokwenzeka. Just trust and believe.